ngaze ngatrenda ke ebusuku. Ngitrenda ngento bengithi ngizama ukulungisa kanti mhlawumbe sengixoba amakhona abantu abaningi abathanda umthandeni. Bafethu, uthandeni weganga. Uthandeni akawuhloniphi umsebenzi. Njengoba lapha kwi-Mother of All uthandeni ukhokhelo imali yakhe. Njengoba ezelapha kwi-Mother of All. Umthandeni unikezwe isikhathi sokuthi aperforme kwi-Mother of All ngoba ubengekho kwi-top 30 abantu abebevota abakwi-competition ubeyi-guest. Onke ama-guest ebeperforma phambili ngaphambi kokuthi kuqala abantu abakwi-competition. Uthandeni benikiwe isikhathi prior ukuthi uzoperforma ngo-7 ukuze 7:15 kuzoqala abanye abaculi. 7 benikezwe ukuthi uzoperforma ngawo. Ewazi kahle lo 7 lo. Akasigcina isikhathi umthandeni efonelwe lo umthandeni belokhu bethi baseduze kuze kuyoshawa 9 2:09 umthandeni bengafiki. Yazi yaqala i-top 30 okuwabantu abakwi-competition. Kukhulunyiwe ukuthi akekho umculo ozophazamisa i-competition. Maka kwaqala number 30 uzoqala ngamavote akhe kushiya ukuthi mangaka kulandela u29 kulandela u28 kulandela u27 kuyoze kufike ku number 1. Afika kumthandeni ngo-9:30. Thunyela ithimba le-Mother of All liyokhuluma naye ukuthi ngeke sakwazi ukuthi aperforme ngoba isize yaqala i-competition. Akekho umculi ozongena phakathi kwe-competition. Ngoba uzanyiwe yena wangatholakala bengasabambi ingcingo, ayekho into esoyenza njenge-Mother of All. Benze ngathi bayezwa benomasondo, badumisa imoto baba abantu abahambayo. Iphele leyo ndaba leyo uqhubeka ukuperform. Emva kwalokho anelabona ukuthi bayahamba laba ajikele ngale kwe-stage nabangani bakhe no DJ wakhe. Bafika baxosha u-DJ olapha e-stage, bafaka ingoma yawo bangene ngenkani, ushawa siburuke wabo. Ngenkani kuphi kona kuphi ngoba nithi bevalelisa nje ebevalisa ngoba kuvalwe umsindo lapha obengaka perform ubesashaya usiburuke nje bengaka perform lutho ngoba sekuthiwa mina ngimphuca umic esevalelisa bevalelisa ini ebefaka oba stage yindaba engawuhloniphi umcimbi umthandeni kuyadlalwa lapha zonke lezi imali ekhisho lapha umdlalo kuyena kuyoze kube nini enabukeliswa umthandeni ebheda nimvume ebheda umthandeni angimzondi mina Married Nation angiwazondi mina umthandeni ukhulele kimi ufikele kimi kwesimanzonzo umthandeni ecula ingoma yakhe ethi ungangibaleke lo dakeni uthi angishele kanjani mina engamfaka okhozini umthandeni ezezwakala okhozini uzimiphi lo ngimzondelani wangidlelani ngoba ngishe ngithuka mina ezibongweni zakhe enzani angazi ngamzonda umthandeni mina ngisho ngihlangana naye ngiyamhaga angazi ngamzonda mina umthandeni kodwa umuntu mina mengibhedela ngibhedela nje anginabukela isilutho nje umcimbi ubuhamba kahle bonke abantu baperforma ngezikhathi zabo yonke into uzoqhamuka yena uzozenza indlondlo kuphi khona uzozenza kuphi endlondlo kuyoze kube nini egibela phezulu kwamakhanda abantu umthandeni enconywa thiwa inkunzi awuthi namanje thiwa inkunzi ukudlila umcimbi kutrenda yena trenda ngani ngiyavuma ke mhlawumbe ngonile ukuthi ifuseke ukuthi benginyanyile ngiyaxolisa ke ngokumthuka kodwa benginyanyile angifuni mina umfana ngigibele ekhanda sidalo sami nje mina umfana nje angigibele ekhanda nje mina kakhulukazi ke okhuliswe yimi umthandeni uyilento ayiyona uphuma kulesi sami isandla lesi angifuni mina abantu bangeyisi angifuni yonke lemkhashasha yenza lapha ukusa ukuthi ngaxosha uDJ simqashila afako wakhe amsuse lapha afako wakhe ngobani kukuphi lapha kwamanqele lapha ngoba nakho nimvuma nithi uyinkunzi umfana ngoba uyinkunzi kubo hayi emsebenzini this is business siyasebenza angimzondi umthandeni anginandaba futhi nabangangithuka like a competition guys ubani umculi okufanele angene phakathi kwabantu abacompete uyabeya bonke laba bantu esebeperformile bayahlanya emakhanda yena yedwa nje ophilayo really guys ngoba nakho hayi leli mama leli ke liyabheda vele uZimdola unjena nje ngabe ngcono bayambulali NIU umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu angifuni siyasebenza thina sinesonto singalali
sebenza lo wamcimbi njengoba niwubona uhleleke kanje suzokoniwe umfana oyedwa onke lawa madoda lapha estage athula umfana eseyisa. Hayi ningazodlala nini. Ningazodlala. Ngeke sidelwe lo mfana esimqashile samkhokhela imali yethu. Asidelele. Ngeke kuze kwenzeke kanjalo. Ubebheda umthandeni ngalento beyenza ukuthi angene ngenkani phakathi kwecompetition. Ebebheda. Akahloniphi abanye abaculi, akahloniphi ibhizinisi akulona. Njengoba silazoza ukuthuthukisa lo wamculo. Makusekhona abantu abazokwazi ukwenza umathanda bona ngoba nakho bazinsizwe. Nabancoma ukuthi bazinsizwe. Hayi guys. Ngiyaxolisa mina manginonile. I'm sorry mina manginonile mina. Ngiyaxolisa kodwa mina into mangiyibona ukuthi